Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezitrendayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wey'ngane zakwethu. Udaba luthinta ingoma kaMthandeni ke laphana wey'ngane zakwethu nayo engene ethi uyinsizwa uManqele laphana wey'ngane zakwethu. Ingoma kaMthandeni kithusa abaningi ke laphana wey'ngane zakwethu number 48 laphana kuma trending ku YouTube laphana wey'ngane zakwethu. Abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana bashilo ukuthi kuyaqala nga ukuthi ingoma kaMthandeni ingene kuma trending ku YouTube. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula, kodwa abanye bachazile izolo laphana wey'ngane zakwethu ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi yini indaba uMthandeni ingoma zakhe zingangeni kuma trending laphana ku YouTube, indlela kade ayisebenzisa before yokufaka music. Ngiyafisa ukuzwa ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuphawula kwakho. Mawumusha ngiyacela ukuthi ucinze subscribe, ucinze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masipost. Angihlele mina ebhaki, ngijula